Just Bafetu, my name is Ndabentle Moloi, and here with me Bafetu Lungelo. We are attending the 12th annual Gospel Awards Bafetu. Niyazi Bafetu senza kanjani la ku StudentTV. Namhlanje si gospel sikholiwe asizenzile izinto esihlezi sizenza. Here with me njoba sengishilo uLungelo Bafetu, and we must comment on the fashion and the fashion sense. I was challenging ngayo mfethu. Okay, first of all, ngicela ubingelela abantu emakhaya igama lami ngulungela isibongo kwaHlongwane. I know ukuthi in South Africa bakhona abanye abazoyibuza about this outfit. Okay, kahle the reason why ngithe ngikhethe le outfit one ngingane angafi ngisho na 25 so and two ngifuna ukuveza ukuthi even if uyitshela ukuthi umntwana omncane ngeke uzukholwe esontweni siyaqoka nathi kanje. We worship God isigqoke kanje, we glorify God siliphila ivangeli sigqoke kanje. So all in all, it's not about ukugqoka, but it's about worshiping God, and each and everything isuka la enhlizweni. As the Bible says, ukholwa ngenhliziyo then uvume ngomlomo then mase kuba ngokulunga. So kukho konke engikushoyo nje ukuthi bafethu imina lo Lungelo Hlongwane ngiyakholwa ngumntwana bafethu I-outfit le I'm just trying to show you ukuthi kuyaphileka kaJesu. There is no one ukuthi ogogo bethu babegqoka kanjani, no omkhulu bethu babegqoka kanjani. There is no one okunqumelela ukuthi ugqoke ikhikin bhobosa. No, just wear your jean, wear your jacket, uze enkonzweni sidumisa uNkulunkulu sonke. We all the winners in Christ. Yes. Qhubeka is my city. Nazoke you are putting the style in gospel, and siyazi ukuthi abantu abasha kakhulu ezinye izinto ezenza ukuthi banga access nok accessa the kingdom of God ingoba bevinjwe lokho bathi anginayo into yokugqoka wara. No, we worship God isigqoke kanje. Kade ngiperforma nami ngaphakathi just to show South Africa, youth yase South Africa ukuthi bafowethu bontanga. Here is the thing, you can worship God nezingubo zakho, woza enkonzweni, woza kuJesu. Number one, asikhulume ngomculo wakho nominated twice. What do you think is going to happen tonight? Okay, okokuqala nje into ekade ngifuna kakhulu is to perform kulesa stage. Sikwenze konke neteam yami, sikhankasile, sawacela amavoti. Engingakusho nje okunye sikubekele ezandleni zikaJehova, and okwenzakalayo noma yini eyenzakalayo we are ready nanoma yini eyenzakalayo. Number one, manje you are going to win obviously. Siyazi ukuthi uzowina. Mhlambe ungathini kubalandeli bakho njengoba sebekuvotele, and we know ukuthi sekuvaliwe and in a few minutes you'll be collecting that award. What can you say to your fans? Bazalwane, if ngiwinile, thank you so much for your vote. Ngiyabonga ngokuthi ningithande, ngiyabonga ukuthi futhi nikholelwe kumina. Ngiyabonga futhi ukuthi the whole South Africa ningamukele njengomntwana wenu. It's that guy ocula le ngoma lethu ngithathe down ngingelutho wangibeka high wangenza umuntu. So bafethu, thank you so much for your vote. Ngiyanithanda, you in my heart and yohlezi nesenhlizweni yami. I love you all. Number one, awubakhumbuzeke ama-fans akho ukuthi sikuthola kanjani kuma social network imapho asebenzisayo? On Facebook, Lungelo P Hlongwane, and please go and like my page, Lungelo Qhubeka Hlongwane. Instagram, Lungelo_Hlongwane SA. Then bookings, Kosyami. Yeah. If you want to book me, ngiyabukeka. Number it's 082 590 1559. 082 590 1559. Number one, uLungelo Hlongwane siyambona ke maqala unyaka next year kuma prayers, ama opening prayers, ama varsity sombona ko UKZN, definitely siyambona ko DUT, siyambona ko Unizulu. Bafethu keep on supporting StudentTV. A young person usesikhombizile ukuthi wenza kanjani. Lungelo Hlongwane, he'll be collecting his award later on tonight. Sesiyahamba.